Ngishiye sithandwa sami we, themba lami we, bambo lwami we, wozongishiye sithandwa sami we, themba lami we, bambo lwami wena, wozongishiye. Sekuwena ithemba lami, sekuwena ithemba lami, sekuwena ithemba lami, sekuwena ithemba lami. Mina nawe sesiqile iminyaka sindawonye. Sekuwena ithemba lami, mina nawe sesiqile iminyaka sindawonye. Indlela engibuza ngayo nami angisayithandi tshwala wosilengu. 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 Sengithi noma ngiphume emsebenzini, sengithi noma ngiphume emsebenzini, qalotshwaleni ngigcine endlini. Sengithi noma ngiphume emsebenzini, qalotshwaleni ngigcine endlini. Ngidlula ngithi ngishaye lodwa, lebese linyabizana kushona ilanga. Ngidlula ngithi ngishaye lodwa, lebese linyabizana kushona ilanga. Ngidlula ngithi ngishaye lodwa, lebese linyabizana kushona ilanga. Vele bosutshwala. Bafowethu, ngibingelele bonke abathandi bomculo kaMaskandi, ikakhulukazi abathandi bomculo wendlulamithi. Umfo kaMafuleka lo phansi eJozini esigodini saseMhlanga. Cha bafowethu, ngithathe leli thuba nginithulele i-album yami entsha ezophuma ngokuqala nje kwawo November, ngoba usuzoqala nje. Esihloko sithi On Goal. Angizukuchaza kakhulu ngesihloko, kodwa nje ngingakusho ukuthi On Goal le engikhuluma ngayo akuyona lele eshaya abadlali egroundini, kodwa ukuze uthole ulwazi ukuthi kwakuyi-on goal yani, kwenzakaleni, zitholele yakho i-CD nje mayiphuma kungekudala, ngoba siqala uNovember. Yilokho nje bafethu engidlulisela kona. I-album lena engizonikhiphela yona kulo nyaka 2019 inama-track awu-14. Kulama-track awu-14 ngiyakuthembisa ukuthi ayikho mhlawumbe ozoyisola ngayo noma engeke izifike kahle kuwe, kodwa nje ngingakusho ukuthi sitholele yakho i-CD mayiphuma, engithembisa kona ukuthi iyokujabulisa. Bese kuthi-ke lezi nsizwa eniyibona la kwi-video promo le engiyenzile, oyedwa wabo uLungisani umfoka Khumalo phansi eshow, insizwa engiphila nayo leyo-ke. Bese kuba uPhumlani wakadla ngamandla phansi oPhongolo, bayamazi abaningi nakwi-CD yami yokuqala khona ingoma engimbiza kuyo. Yizo-ke insizwa esiyisebenzisane nazo kokunye-ke, noma singawona ama-artist engeke ngikubale nje, kodwa kuneqhaza ezilibambile emsebenzini wami. Ngizophinda futhi ngidlulise ukubonga kakhulu nasey'nsizweni engisebenze nazo kule album lena, ngoba nizoyizwa nje nani imnandi kakhulu. Ngizobonga kakhulu kumfo oduma izwe lonke futhi owaduma nomhlaba wonke, noma ubani ngicabanga ukuthi uyamazi, okumroza umfo kaFakudi phansi eMkhuze. Kuzoba insizwa engisebenze nayo kakhulu kusukela kwi-album yokuqala benginayo, namanje ngisasenayo, sisebenzisana kakhulu futhi nayo, okuDulasi uDumbo Magubane. Bese ngiphinde ngibonga futhi nakuSigabisi umfo kaNjoko, naye ngisebenze nayo kule album lena. Bese kuthi engizokucela kakhulu nje bafowethu ukuthi nje support. African music. Akube njalo bafethu, niyazi nani. Ngiyabonga. Ngigezile ngimuhle ngiphethe imali, kodwa ngithola intombi engiyithandayo. Ngigezile ngimuhle ngiphethe imali, kodwa ngimthola umuntu engimthandayo. Ngigezile ngimuhle ngiphethe konke, kodwa ngimthola umuntu engimthandayo. Ngigezile ngimuhle ngiphethe konke. Sengihambile umhlaba wonke, angimutholi lo muntu engimfunayo. Sengihambile umhlaba wonke, angimutholi lo muntu engimthandayo. Sengihambile lonke izwe, angimutholi lo muntu engimfunayo. Sengihambile lonke izwe, angimutholo wami umaqondana. Nami.